Kwenze njani? Bathi ukuhamba ukubona and nami ngihambile ngabona. Yewena usho ukudlala wena. Kade ngicathi ubugebengu sebathuthuka kanje. Yebo ukwenye level upgrade ile ubugebengu basenhlwathi. Yabo igebengu zala enhlwathi zi-civilized ngenye indlela. Ukhuluma ngani? Yazi ngiyakuzwa nje uyakhuluma kodwa uyangihemela nje. Ukhulumisa kumuntu omdala. Bese kubuyele ebunganeni bakhe. Uyadlala wena. Angithi uyazi bese la besijwayele ukuyimela ke thina sisakhula. Yeah. Bethu ngimile lapha. Bethi ngisamile kuvele kuqhamuka umjidi. Omfishane nje umnyama usho ngamehla abomvu avela khipha i-3 yes avela khipha i-3 ethi yona bhali letha la lo phone iphethe hey afike ethi hayi ishobile social media manje baba ungisakanisi baba ngibangela umsindo don't put any voice baba uyangazi ukuthi ungubani wenze njani uyangazi ukuthi ungubani ubani kanjani endaweni yangakithi mfethu baba ungibangela umsindo yazi ukuthi lebidula kanjani esitolo i-grandpa baba okay yabuza bafuza shondoda sure mfethu yimi-ke lo ungala kanjani-ke ndoda siqhamuka le cela ifoni hayibo mfethu uzongibamba ifoni ngakithi ngicela ifoni ndoda ngicela ifoni lokho omhlophe lokho ngicela ifoni awungeke kungakithi phela mina ngabiza noma ubaba ezongilekelela angifuni nefoni yami akasaziyo umuntu ungangigolozeli asani angiyagolozela wangigolozela nasani ufuna ukutshengisa sani ukuthi mina sani kade ngigudla mina sani mina ngizokutshengisa sani ukuthi lokho ngikwenzayo sani ngiphumelele namagalela aqoqoshene ukalana uwala uthola 7 abangaka yimi lo ukwaza manje golozo kwenza amanqondo sani thatha uthatha naye le yesibili sho bawonke khohle ngabelungu bamhlophe naso isikhiye mfowethu wenzeni isikhiye key to success success nawe utsa madoda inkonzo siyafundelwa la enhlathi yo Hayi. Kodwa mina ngikublame. Ububanjwe inkuzi umuntu onomalusi. Wena awunawo umalusi. Mana ke bafu sifike kanjani ekutheni mina nginawo umalusi why futhi unje why ungiviolate No wena mina ngiblame wena baba. Lesikhuluma ngobugebengu la usufaka indaba yamalusi. Sambe siyodlala ipholi lapha. Hayibo mase qhamuka abane degree na ke bese bazosikhumula sihamba nqunu phela thina manje. Ngeke baba sambeni sofike ngithela nama fries lapha. Uzowafaka vinegar? Asahambe. success nawe utsa Koshwa. Asibuyele emuva la uma khona ukuthi bengisha ingoma bengafakazi namathiwa ngoshiwe bengakalasi ngakhula ngelusi ngakhula ngishele emfuleni intombi ngedla ingoma ingabuse eceleni ibuzalane ekhaya eceleni